Egeqa amagula ekhomishanini ephenya izinsolo zokugwamandwa kwamandla ombuso, uNoma Gigaba uthi uMalusi Gigaba wasebenzisa ngendlela engafanele izikhungo zomthetho njengoba wayefuna ukucisha ubufakazi kumakhalekhukhwini kanye nasemakhompyutheni akhe. uNoma Gigaba uthi uphiko lwama-Hawks lwasuka eMpumalanga luzombopha. Malusi called the Hawks all the way from Mpumalanga, came all the way to home, denied my rights to call the lawyer. He knew what he was doing. There is no way I will give all my gadgets for one message voluntarily. uNoma Gigaba uthi konke lokhu kwenziwa ngoba kuzanywa ukumsabisa kanye nokuthi kungenwe komakhalekhukhwini bakhe kuvikelwa uMalusi ukuze zingaveli obala izinto ayizenza nomndeni wakwa Gupta. Orchestrated by him with these friends of his. I call him his friends because the person who opened charges against me, it's his friend who stays in Middleburg, who knows those hoax. uGigaba obhekene nezinkinga naye unikwe ithuba lokuthi aphose imibuzo kunoma kulesigcawu esiphenya ukugwamandwa kwamandla ombuso. I therefore grant the following order. Mr. Malusi Knowledge Gigaba is hereby granted leave to cross-examine Ms. Ngoma. That is 1. 2, I will determine the duration of the cross-examination on the occasion of the cross-examination. Ukuphoswa imibuzo kukaNoma Gigaba kuzokwenzeka ekuhambeni kwesikhathi kulamasonto amabili azayo ngaphambi kokuthi kuphele lenyanga. Ngingusamkele Maseko, wezindaba ze SABC eGoli.